lalela into la kaMpisane isinyisa kakhulu andile Mpisane adlali isinyisa zonke insuku lomnini le ntwana u87,000 ugqoke enyaweni sware lalela wena nje elokishini unokufa nje no30 utshela amajiti yabona sekune 30,000 mina econtainer manje ebenganyiwa molova nina ngizisa nonke nina nganishadisa nina hambe kodlala emhlanga naseZimbabwe ucaba 10,000 angazi ungamenzayo le ntwana nje ekseni yothenga ibhadi yabuya wenye ibhadi engayigqoki le ntwana sijwayela fly la ntwana inokudla la eSouth Africa iyotholetha eAsia lalela le ntwana isinyisa kakhulu lalela ntwana le ntwana isinyisa on another level kumele uvele relax tell igazi parts ayikho into ozoyizonda yona le ntwana and awukwazi ukuyigxeka yenze njani le ntwana iona ayikho into ezoyenza la isimo siyamphoxa kuyabheda manenze njani isimo awukwazi ukupretenda mekunje yari kuyabheda ngisho ngathi uyabihla kuyakapaka ngeke uye le ntwana inovuka kusemcela imiliyoni kwi-OLED sho OLED awuthi imiliyoni lapho fast cabanga le ntwana le ifuna ukuthenga i-Colgate e-USA funa nje imiliyoni lokuthi shrink inokutshela amajiti ukuthi iyabuya yabona ngiyabuya ngisayogcama la la ntwana iqhome England lenyuka kakhulu la ntwana unokuyibamba ukuthi ishela intombi yakho ivele ishadisi propose isilobolisi ikhokhele vele nishadi ngithekele nomuntu mina wayothenga ngiyisabi kodwa ngayishaya nomnini lapha ngimsabi ngisho ngilela amshaya ngishaya la 17 amshaya isandla sisodwa blind amshaya ngize ngobhuti futhi akaqinile lo mfana akayihambi inyanga kuyibhotela vele mthakazi shela intombi yami mthakazi la ntwana ikwazi ukugoba uthi uyakhoza petrol uthi imposter yami vele kushaya ngo-60,000 uchi ubize ngomlungu mlungu nomnini mlungu ngizobuya ngizokuqalaza amasembede le ntwana ilenyuka kakhulu ukubana hayiboyi kumele uvele relax kodwa ngizoyibamba ezulwini futhi ngizoshona kuqala kunayo inama-medical aid awu-7 la ntwana kuyabheda kumina ngizovele ngishone kuqala kunayo ngizoyibamba izofika sengiyikhansele ezulwini mhlawumbe sengiyimeya vele iqhathe nojesu noSebentini lo wayehleka imuvi yakho bekukeda baselekele ujesu oyisho leyonto nalo jesu wathini wathona uyivanjile hleka ujesu vele kujude ngitshe jesu lo siphilisi sesamnika impilo ube ngilo sewokhaya cabanga ngilo sihamba ngey'nyawo nokujuda nje sese hamba okhuluma nengane eseMaritzburg isuke egoli woku 15 days uyajwayela wena sinyisa kanje wena jwayela wena uyajwa ngathi ngaphansi kwamathansela into ongayazi nengalasho sibhedlela ushawa amathansela noma umbhulele